Niyawakhumbula lamantombazane lawa atshontshwe esikoleni Boko Haram, I think. Emancane ngicabanga ukuthi ayinabo 15-14 years. Bathathwe singathi babenza grade 7 if I'm not mistaken. So bathathwa iqembu labagulukudu, niyabakhumbula ngithi. So oyedwa wabo umntwana igama lakhe ngizombiza ngoNeli, wakhona ukuthi eqa. Indlela eqa ngayo uNeli, bathi mabe babamba esikolweni, obvious naye bambamba yena nabangani bakhe, babathatha vele baya nabo wherever lapha baya nabo khona. uNeli uthi mayesixoxa istory sakhe uthi into yena eyamenza ukuthi akhona ukuthi asurvive ukuthi kuyo yonke into eyayenzeka wavele nje wayiblocka emqondweni wakhe. So babathi mabembambile bemenza izinto lezi, uthi wayevele athi emqondweni wakhe Nkosi bathethelela bakwazi abakwenzayo, Nkosi mthethelela akakwazi akwenzayo, Nkosi mthethelela akakwazi akwenzayo. Umntwana emncane wayenga-understand ukuthi lamagama wakhulumayo ane-impact engakanani. Uthi washo kanjalo kuyo yonke into eyayenzeka, wayevele nje asho kanjalo. Kanti izulu lilalele. Ngelinye ilanga uthe uma wakhulelwa uNeli, wayeneminyaka ewu-14, wakhulelwa. Mayesekhulelwe kanjalo uthi uyakhumbula nje ngabe omunye wabagulukudu mayethi uzokwenza lokho abahlale bekwenza vele kubo, ngoba phela babezigqila zocansi vele. Mayethi uyafika uthi uyakhumbula nje kuba nento eqhumayo esinyeni, kanti vele uzoluza lowo mntwana loyo. Uthi nakhona lapho ubuhlungu obunzima abuzwayo, kodwa nje into ayisho, Nkosi baxolela bakwazi abakwenzayo, Nkosi baxolela bakwazi abakwenzayo. So uthi bathe masebembona opha kanjalo, wona lamadoda lawo igeleke imgulukudu lena, bayitshela ukuthi hayi useyafa vele. Then bamkhipha vele bayomlahla ehlathini kanye nezinye idumbu vele zamanye